mama, ngiyafuna. Makhosi. Uyiphathele izinto zabaphansi? Yebo mama, siphathile. Khipha-ke ndaba yami. Impepho yabaphansi. Nansi impepho. Makhosi. Kuthiwa wena uze lana uzofuna ithenda. Impela. Kunjalo. Kuthiwa izinto zakho ziyahlangana. Nabadala bakugadile. Kuthiwa kunomama wena owayegada uMadlamini. Ho. Uthi uMadlamini wena wakungena idlozi lakhe lona elibhekele. Ilona elikhanyisela izinto zakho. Kuthiwa wena ngane yami izinto zakho zizohamba kahle. Kodwa manje kuthiwa engathi indaba yethenda uyaqualifya khona ngoba uyena uyellow bone. Kuthiwa uyaqualifya wena ngoba unazi inwele zehashi. Kuthiwa wena izinto zakho izolunga. Kuthiwa into ezoshoda wena ukuthi kuzofanele nawe uyitholele ubaba othilo nomkhaya ukuze izinto zakho isheshe. Ukuze izinto zakho iphumelele. Ngoba manje mengabe ucabanga ukuthi lezi zinto izokwenzeka nje ungalalanga namuntu. Kusho ukuthi usazolinda ngane yami. Kuthiwa wena ngane yami fanele ngikunika umuthi ozokukhanyisela emadodeni. Kuthiwa wena ngane yami kuzofanele iyodlalela ngaseParliament. Kuthiwa wena ngane yami izinto zizolunga. Kodwa bomela abadala vula ngane yami. Kodwa wena ake ngane yami into ezoba inkinga ukuthi kuyofanele ukuthi uma usumthola lo muntu kube ukuthi umuntu omnyama, kube ukuthi indoda yomZulu, kube ukuthi kube nesimo sokuthi umbamba ngengane, kube nesimo sokuthi umulana naye lo muntu umzalele indodana, kube ukuthi iyona into esiyokhanyisa izinto zakho ke leyo. Sheshisa ngane yami bomela abadala. Kuthiwa wena ngane yami izinto zakho zizolunga. Makhosi. Siphuzisa abadala. Okay. Asiphuze nathi. Ukhona umuntu wakaFan Wyk ofikayo kuwena? Usisi. Ngibona isibongo sakaFan Wyk. Ngibona ikhehla lakaFan Wyk lifika ngomkhumbi. Ngilibona leli khehla likufikela likulethela izinto. Ngabe ukhona uSmith ekhaya? Yebo ukhona umama. Abaka Smith ke ibona abakhanyisela izinto zakho. Abaka Smith ke ibona abayikhanyisa indlela zakho. Kodwa manje futhi kukhona inzondo. Ubani uMatha? Umama wayekhona nje sivashele ekhaya. Uza nobubi ke lo muntu. Uzofanele nizama ukuthi nimgade ngoba manje bebengivezela bangivezela igama likaMatha. Phuza ngane yami. Ungaphuzi kakhulu kodwa phela mina efanele ngiphuzele abadala. Makhosi. Ucheckinile nje kodwa ku Facebook noma umane wafika nje wangabusasha ukuthi la. Kumele ngichecke ini ukuthi ngila. Mama mkhulu. Hayi. Ubhale nokuthi #mysangoma is the best. Yebo. So wena ngane yami izinto zakho izolunga. Kodwa manje into zakho ukuze ilunge. Sekulungile. Makhosi. Utho wena ngane yami ukuze izinto zakho zihambe kahle. Kuzofanele ufike uzokhanyisa. Mele siphuze futhi. Kodwa ngoba manje idlozi kuyilona elikubhekile. Kwakuyidlozi labakini. Engathi ngibona engathi umsuka wenhlanhla zakho usuke eGermany. So wena kuzofanele uphatha ama euro. Kube wona ke sikhanyisela ngawo idlozi lakho. Ngoba manje idlozi lakho aliwathatha ama-rand. Ngoba manje idlozi lakho akulonela la eSouth Africa. Ngoba manje idlozi lakho liyafuna ukukukhanyisela. Kodwa manje idlozi lakho lifuna ukuthi ulilethele imali elizoyizwa. Kuzomela ke ngane yami ufike nama euro. Ukuze izinto zikhambele kahle. Ngikuzwa kahle impela.
Shuthi ngoba ngokusho kwakho lamathenda mengizalela into omnyama ngizobathola. Makhosi. Kunjalo. Ngoba uthe angilethe impepho khona soyishisa asishise khona indlandla sizowanda nje izinto zizolunga kakhulu. Makhosi asibakhayiseleke abadala sikhulekile kunina koFan Wyk sikhulelile kunina bako Smith sithi nayi ingane isiphambi kwethu sithi nayi ingane ikhayiseleni sithi siyanibiza ke manje angazi ukuthi uthi ngizokhayisa ngani Banguthi khona ukuthi sithi wozani ke nayi ingane isifikile la sikhulekile kunina sithi wozani nabo Smith nizokhayisela nayi ingane yenu nangu umzukulu usefikile sicela nimkhayisele inhlangu sheshe ngizizwe indlandla esikhona. sicela ukuthi nizizamele isimo sethenda sithi ke abaphansi abahlanganeke bonke niqoqane ninonke niwumndeni woSmith ninonke niwumndeni woFan Wyk nikhayisele nayi ingane nayi isizile lapha phambi kwenu izobika usizi lwayo sicela ke ukuthi nihlangane ngake ngani Hayi amadlozi ayaphazamiseka usheshisa. Makhosi hayi nganami izinto zakho izolunga into esizoshoda nje ukona ukuthi fanele ungilethele ama-euro ngoba manje mengabe uletha ukhanyisa ngemali yala eSouth Africa bazoba nokudideka enye into ekuzofanele ukuthi uyenze kuzofanele ukuthi ngikiso lwani ayicishile nje impela khanyisa ngani yami kuzofanele kube nesimo sokuthi ngikiso lwandle ngoba kunesimo somkhumbi lo mkhumbi ngiwubona ufika uthwele abantu abamhlophe abawondle beyikhanyilanga ngibona kukhona umkhulu wakho wayefike ngalomkhumbi kwaba ukuthi ke anikaze nimenzele umsebenzi kuyofanele ke ukuthi ngesonto elizayo musufika ulethe nama-euro siyohlangana ke eNanduzo ukuze sibenzele ke iladi sikwazi ukuthi sithenge nje ifull platter sikubike nasemadlozini ngoba ubikwanga bese kuba nesimo sokuthi ke wena ngani yami kunezinto zakhe ezivalekayo ngoba kunesimo sokuthi wathi uma wakho khathe ethwele wena akekho wamenzela ibaby shower ingakho ke into zakho zinokuvaleka kofanele uze naye kuma wakho kube nesimo sebaby shower esisenzayo ukuze into zakho ivuleke ngoba konakala lapho konakala ekuqaleni kwakufanele khathweni uma wakhe esayithwele kube ukuthi ukwenzela ibaby shower yangenzeka ke ibaby shower ngoba kunalo anti uMatha abathi abadala uyena owumuntu owavimba isimo sebaby shower ngoba vele enomoya ngoba ngathi vele wakuyena wayethu uyifunela ubaba wakho nangoku ubaba wakhe esethatha uSmith Makhosi sesohlangana eNandosi ke ngane yami sengathi singaya kule ngasemtateni ngoba vele idlozi lakho ilasolwana manje le engiphathelana izodliwa hayi uzoyishiya nje le kothi mina ke bese ntambama ke sengihlangene ke sengikubika ke futhi kwabadala ukuthi bakuvulele izinto zakho sengikwenzela ke nezinto zakhona kube ukuthi ke sengizobuya ke maphumo nesisu le osho ukuthi ifanele ngiyithole into omnyama ukuthi izinto zami zikwazi ukuthi zikhanye nengane yami zizokhanya izinto zakho uzoyithola indoda ngiyayibona indoda emnyama ozoyithola ofanele ke futhi ungithekele nethikithi lebhanoyi sike sithi ukuyodlala ngaseParliament ukuze uthole indoda ezokwenzela indaba zamathenda ithenda mhlawumbe ngizoyithola mhlawumbe yamalini hayi yona izoba ngithola engaphezulu 20 million ubala lolu okay hayi ngibonge kakhulu akubonga ngani yami siyobonga ku Facebook ke phuza ngani hayi ngeke bakusho ke lokho okay abakusho ke lokho phuza nje ushiye laba phansi ngibathelele ungamoshi phela hayi ngizomosha la esweni ungamoshi phela kodwa zona izinto zakho izohamba kahle kuzokukhanyela hayi sengibonge kakhulu akubonga ngani nami uyobonga ngokuthi ufake ku Facebook ukuze nabanye bazi ukuthi mebefuna izinto zabo ivuleke beze kubani yokuthi uyasho ukuthi #mysangoma is the best ukuze bazi nabo hayi is the best impela
Hey, when I'm done. And what's your name? Fly. My sangoma is the best. Sure. We'll meet again. Huh? Please, man, I Please can't do. wait. Yeah. Let me I just will go have to- your baby. Yeah. Oh, yes, yes. Yeah. Ah, why?